Ngandza ukuthi niyaphila. Sawubona Sibonga lapho. Niyaphila bafowethu. Nilayiti kalokhu. Okalokhunja. Okalokhunjana. Hey Sibonga. Ngandza kwethu. Niyaphila bafowethu. Ngiyathemba nilale kahle. Kodwa ubani lona? Ubani? Sabathe ngiyamkhansela lo ufuna ukuza la. Sabathe ngiyamkhansela ufuna ukuza la. Bafowethu. Ngiyalwazi udaba. Bunjani ubhuti? Borena kabuhlungu. Sebenza awuna network nokuba ne-network. Bafowethu. Chapani screen. Bafowethu, ngiyathemba ni right nonke lapho. Udaba niyalazi bafowethu, niyalazi udaba. Kulezi nsuku angikho right. Angiphathekile kahle kulezi nsuku bafowethu. Kodwa ngizosoloku sincenga nje. Ngizolokhu sincenga nje. Ngike nibone nje vele ngicela ukhost ingabe kuseyisikhathi eside. Bafowethu, chapani screen. Khuphuka lapho insizwa. Umkhuhlane. Yabo nje kumanje nje. Angiphathekile ngempela kahle. Bafowethu, chapani screen sifaka ama-ice cream. Hayi. Kahle lokhu nje. Ngizojoza ngizokuthatha wena la. Bothi uzovuma yini? Bafowethu. Ya. Ya ngizozama kanjalo Sibonga. Wena lokhunja wena ngizothi woza la ngikuchathe la. Asazi ngoba isicatho sihamba nento ecijile angazi ukwenza njani. Welokhunja. Nganza kwethu. Ngiyanicela lapho. Ngicela check screen lapho. Ngicela check screen nganza kwethu. Sifama ice cream lapho. Tap screen sifama ice cream. Asambeni. Asambeni nganza kwethu lapho. Ngasho ngathi mina. Nganza kwethu. Ngasho ngathi mina. Muni lapho sawubona mzala. Nganza kwethu chapani screen. Chapani screen lapho. Niyaphila bafowethu lapho. Ngiyanicela bafowethu chapani screen. Chapani screen bafowethu kusase elgabi. Chapani screen. Sizokwazi ukuthi laphana 30k bafowethu lazi udaba.
30k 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 khuphuka lapho shanti lapho khupha shanti lapho bafowethu safaka ama-ice cream safaka ama-ice cream safaka nje ama-ice cream kanza kwethu safaka ihoti lapho safaka ama-ice cream bafowethu lapho magwaleni sawubona lapho ngiyanicela bafowethu thephani iscreen lapho kuphuma nazo-ke shanti nazo-ke iphoyisa bafowethu ngiyanicela thephani iscreen 30k sizokwazi ukuqala amantombazane beviva-ke lapho niyalwazi udaba lapho khuphuka lapho magwaleni khuphuka sawubona lapho nonhle nganza kwethu thephani iscreen khuphuka magwaleni khuphuka magwaleni khuphuka shanti nganza kwethu asigijimeni nawo sigijima netap sigijima nama-ice cream sigijima netap sigijima nama-ice cream sigijima nama-tap sigijima nama-ice cream ngiyanicela lapho ngiyanicela nkosi yami hawu bani asikhuluma izulu kuphela nkosi yami ngiyabulabula ya ngenza yonke le nto la angidlali nkosi yami inkinga bafowethu angazi waye kulezi nsuku lezi anifuni ukuthepha iscreen bafowethu yo hey anifuni ukuthepha iscreen hayi bafowethu why ningafuni ukuthepha iscreen ake ningitsheleni kahle why ningafuni ukuthepha iscreen why ningafuni ukuthepha iscreen ngiyanicela lapho thephani iscreen moderators bakhuphuleni lapho bakhuphuleni yebo sawubona werefilwe lapho sawubona refilwe mzala wami bakhuphuleni bafethu enhle lapho bafakeni bafowethu bafakeni kodwa sizoqala ngo-30k amakhamera bazowaveza ngo-30k amakhamera bazowavula ngo-30k amakhamera bazowavula ngo-30k amakhamera 30k kumandvula amakhamera 30k kumandvula amakhamera sifaka ama-ice cream laphana bafowethu ake nimeni ake niwadedela ama-ice cream ungena nje uvala imic ngitshela masethi vulana amakhamera hawu lapho tsiza mzala wami ngizolitshela masethi vulana amakhamera okwamanje ake nithephe iscreen sifaka ama-ice cream ngiyazi ngizonimemeza ama-ice cream kuze 4 hours wonke ngimemeza ama-ice cream 4 hours yabona isithepha mnani kanjani iscreen bozala bami ayinesithepha hayi ngayilaya sengivele nganicoma-ke manje sengivele niyeke lonke bafowethu Miss Pels mzala wami ngishilo nje angikho la khuphuka lapho machukudu Fakamo, kupha machukudu. Go deeper. Fakamo. Give me more up. Ngapsama ngiphenga impela Nkosi yami. Bafowethu. Ngiyalwazi udaba lapha. Moderators egcwala ipanel.
Ngicela nithephe iscreen nifake ama-ice cream. Hayi bo. Bafowethu. Mantombazane requestana. Mantombazane requestana. Bafowethu thephani iscreen njalo. Sengiqalile-ke. Niyabona nina njalo phela ninconywa. Aninconywa nina. Aninconywa. Aninconywa. Bafowethu, moderators awekho namantombazana. Mangekho siyabakhipha sifaka amajongo. Kulula phela lokho. Ayigcwale. Oh, bathi ngivale vele ama-comment. Ngoba vele. Baba niyayeka. Ngena uvale i-mic, uvule ikhamera. Enhle kwenzakalani lapho uya-requesta? Uyalona, uyabaleka lapha. Ngazi kwenzakalani lapho enhle. Thephani iscreen-ke bese-ke laphana bafowethu. Thephani iscreen Thephani iscreen. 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 Ngeke. Nyala. Sithethele ama-ice cream laphana. Sifake iscreen sithethele ama-ice cream. Sithephe iscreen sifake ayibo. Sithephe iscreen sifake ama-ice cream. Sithephe iscreen sifake ama-ice cream. Sithepha iscreen sifake ama-ice cream. Siwafake o-Heart Me bafowethu. Siyabonga lapho umachukuthi sengikhohliwe. O-Heart Me, o-Heart Me, o-Heart Me, o-Heart Me, o-Heart Me, o-Heart Me. O-Heart Me lapha. 30K siyaqala bafowethu. 30K siyaqala uthi ngibonelanga mina nobaba requestini. 30K siyaqala. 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 Ngiyanicela lapha. Bavuleleni lapha ama-comment. Alawe sofaka amajongo mfana. Uzofaka amajongo ayikho lento. Bajongo requestana. Vulani amakhamera bafowethu. Vulani amakhamera bafowethu lapha.